Sanibingelela-ke babukeli bakwaJabula Jule TV. Nibingelela ngompela-ke kusewuyena umuzwa kaMthabela khona le phesheya kothukela emtubatuba enkomo wayixosha ngoba uzinye uphresh pheshinyala zophona isigodi ngaphansi kwentaba umachutshana bathi usidobha le usamba semali singadani uzazo kushinjiza yamsala shimini zithu nesandla la ngiphumusha mayiqatela khansela kumuntu wotona namuntu omusha ubunga isiphethe uma uhlakaniphile sasiphinde sabuya impela ke siyithimba la kwaJabula Jule TV mawukuthi uyazazi ukuthi wena uthanda indaba asigcini-ke ngokulethela abantu indaba kodwa enkingeni osuke ubhekene nawo ngalapho ngasekhaya siyakwazi ukuthi siqhamuke nesolution uyabo kafushane nje singoma solution kodwa-ke asikho lapho namhlanje sibhalelwe umama wakhona khona la noma ngasakhumbula ukuthi kuthiwa ikuphi indawo la esikhona but-ke ngaleko ukukhuluma kakhulu ake siphoseke ngaphakathi sizozwa ukuthi umama njengoba ebhalele thina esibhalele ngoba esethemba ukuthi ngampela sizokwazi ukuthi sizeni sixazulule enkingeni abhekene nayo. Ake siphose ngaphakathi sizwe ukuthi inkinga abhekene nayo iyiphi futhi ufuna ukuthi simsize ngani wena ungalapha ngasekhaya awusilandele ubone ukuthi senza kanjani. Sikhulekile ekhaya. Qoqo. Oh, niyaphila mama? Yeah. Siyaphila nathi. Cha, igama ngomuzi ngwakwamthabela. Ngisebenzela iJabula Jule TV. Oh, la bengike ngababhalela ngathi ngicela bezongipha usizo kaJabula Jule TV. Yebo mama. Oh, ayingani zami indawo encane la yikho kahle uhlala singahlala leminyango. Hayi singahlala la kodwa ngibona ngathi na umthunzi ngicadona ngaba right ukuthi singahlala la emthunzini. Okay, ingani zami hayi. Yeah. Bebe ungibambela. Hayi singakhuphuka nje sihlale khona la emthunzi. Ilashisa ilanga. Niyaphila-ke kodwa mama wami? Hayi ngiyaphila ngani yami. Siyaphila na. Mama cha. Namhlanje sithunywa abaphathi beJabula Jule TV sizwile kuthiwa umama besebhalile waze wabhala kaningi ezofuna usizo. Mhlambe masingake siqale nje mama kwabani la ekhaya? Hayi kaMtshali lana ngani yami. Oh kwaMtshali. kaMtshali. Okay. Mhlambe mama ayisingene nje odabeni ngale kokukhuluma kakhulu isichitha isikhathi. Mhlambe umama why abhalele thina mhlawumbe udinga lopho usizo ingoba ngezwe nangabana mama engisonta nabo bathi ngathola usizo kaJabula Jule TV ngase ngithi ke nginibhalele ngoba nginenkinga yengane yami yona bengekho inkinga enkulu kuyona bikade isebenza manake mawami ingane yakho ngenzela ukuthi mama usilandise kusukela iqala sifuna eqaleni lento uma ukhuluma ngengane yakho ukhuluma ngengane yentombazane noma ukhuluma ngengane yomfana kanjani kumfana besebenza einkontrakini usho ukuthi mesenze einkontrakini nale ekhaya kuyilento ke kuyiyona ke kuyahlushe kwake kodwa ezame naye ebuyisela amasentane walethe kusho ukuthi akuyi phambili kakhulu ngalo ndlela ngane yami ngiyabona. Hayi-ke lokho eqhubeka-ke nami ngiyele enkonzweni eqhubeka-ke esebenza-ke wasethe ejika kumfana wathi umfana hayi ma angiyiboni inqubekela phambili mina la ekhaya unothi ngithola inqubekela phambili ngibona sihlehlele emuva ngase ngiyamchaza ethi hayi ingane yami bekezela kuzolunga akukho ngaphekwa amandla ngiyabona. hayi athi hayi khuleka ma ngizobekezela kodwa manje ngimbona ukuthi akekho right ngisho emzimbeni wakhe ngendlela akhala ngayo ukuthi indlela afukuza ngayo manje ngibona ukuthi ingane yami ukuthi khona la ihlukumezeke khona kodwa manje ayingitsheli tekujika emveni kwesikhathi wahamba ngitshela ukuthi ma ngizothi ngijika mina ngibe ngiyithathele inqumo zani na wathi hayi ngizothi ukuphuma kancane ngikushiye ngoba manje ngabona ukuthi wena lokho ukukhonzela lesonto lakho ukuthi uyabona ukuthi la ekhaya ayikho inqubekela ase ngithi mina ingane yami ngeke ukusiza ngalutho lokho kuyise ndawo hayi nginganaki-ke mina ngitshethi yonke into i-right mangitshethi yonke into i-right kwathi kujika ey'nsukwini nje emveni kwamasontwana ngezwa ngomngane wakhe sengitshela ukuthi hhayi ngibuze uphi usibani na ethi hhayi usibani akekho
wathi uyahamba ngithi not uyahamba yapho uthi wambona ngapha eya koMozambique. Hayi bo. Uyokwenzani koMozambique naye ethi hayi akazi ngitshe ethi kusho ukuthi mhlambe uyayisholo mhlambe usaphume nale msebenzi phela bebephume naye. Oh, inkontraki le kusho ukuthi Inkontraki bahambile. buyiphume bebuya bona. Hayi nami ngibekezelele lokho kodwa manje ngibona ukuthi akukho senti manje seliphatha bakhona isenti ebekafike nalethi nakho ma hlanganiswe la kuhlanganiswa khona. Hayi ngibekezele kuthi emveni kwamasonto amabili kuze esontweni lesithathu ngibone nangu uyaqhamuka mina uma eqhamuka ngithi mina hawu shuthi uNkulunkulu wangisiza ingane yami yabuya mayibuya ayafike ephethe lezo ijumbana zemakethana fika beke endlini hayi awuphuma phi naye ethi hayi mabe ngiphume nomsebenzi yabo. Akasakusho wena lokho okushiwa abangani bakho ukuthi useMozambique sho ukuthi uyabekufihla uyakufihla lokho kwaseMozambique ethi ubephume nomsebenzi. Hayi qhubeka impilwane mangibona la ngibe njoba ke lokhu ngiya enkonzweni ke komama ke omama befike lapha na bengipholofithele ke esontweni. Mana ke mama ngenzela ukuthi siyilande kahle lapha ekuqaleni ukugcona ukhuluma ngodaba lokuthi wahamba undodana waze wabuya nani nesikhwama. Wabuya naso lesikhwama thema abuya nalesikhwama lesi kwangathi nami angikho empilweni kahle. Mangekho empilweni kahle washo ukuthi omama bangikhulekisa. Mabe ngikhulekisa omama beze bepholofithe enkonzweni. Mabe pholofithe enkonzweni kuthi kujika mina ngibe engathi sengumuntu ongcono ubaba ngiyathandazela. Mase kuzohlabeka umakoti wakhe. Mayihlabeka umakoti hayi lento ngiyibona ukuthi ayikho right. Mana esingxolele mama ukuphazamisa. Lesi sikhwama abuya naso ngesikhathi kade inyamalela insuku sasinani phakathi. Inkinga yami sasinalento lengathi uselwa. Oh le etshalwayo. Ngoba ngasika ukhiye. Ngathi mangisika ukhiye ngoba phela bengasafuna into ongena endlini yakhe. Ngiyabona. Ngasika ukhiye ngavula endlini ngoba ngibona ukuthi nomakoti phela asafuna ukuthi angene endlini. Mangingena endlini ngiyayibona lento lenakho lokho kuyigule ngathi la masana. Ngiyabona. Ngingena endlini mangifica hayi ngixoxe esontweni ngixoxele omama ngixoxele omama kanti nomakoti naye useyahlabe kuhlatshwa umkhuhlane nasengirato bangiyakhulekisa. Hlabe kumakoti akayi esontweni. Akayi nesontweni mayihlabe kumakoti ayibo ngiyibukusizwe ngifuna ngenze njalo. Esontweni ke bevele bepholofithe ke esontweni bepholofithe besho bethi hayi ufike nesilwane. Lesilwane afike naso sizobhubhisa wonke umndeni la egcekeni kahle kahle yena shuthi akazi ukuthi lesilwane sizobhubhisa umndeni kanti vele isilwane sizobhubhisa la ekhaya. Ngobani ngoba efuna le nhlobo yokuthwala. Futhi kahle kahle uthwele ngoba phela ehamba nalesilwane. Yena mama mhlambe mangake ngibuze yena ubusuke wazamana ukuthi uhlale naye phansi nixoxisana umbonise ukuthi akayiyeke le ndlela ehambayo. Aboku umbonisa kwami ngane yami ngathi mangimbonisa wathi le nkonzo yakho iyona lekufaka ehlathini mina ngiride kulento engiyenza mhlambe la ekhaya sizoba right kunale mpilo esiphilayo. Ngabona ukuthi le ngane shothi ngenwe idemon uSathane. Sathane lo khona kuyona. Ngakho ke ngize ngacela ukuthi ake ngithole usizo ngoba sengizwile ngani bakaJabula uJule TV ngizwa nami ngomama ngoba kuthiwa sengisiza abantu abaningi nami ngizothola usizo kumina futhi ngiyathemba ukuthi vele ngizokuthola. Ngiyakuzwa manje uma ukhuluma nayo iyathetha nje vele ithethe manje angisazi ke mina ke noma mhlambe isihamba nalesilwane emzimbeni wayo isebuswa yiso ngoba ngisho ukudla masimphaela akakudla udla okuphekwe yithini. Awu. Senenkinga nje yakhe yedwa. Seqala ukusha ke masisha. Ulungile mawami kodwa ma ucabanga ukhona la eduze singakwazi ukuthi simthole la eduze yena. Hayi ngingakwazi ukumthola manithole umngani wakhe khona lo mngani wakhe nje ahleze naye kakhulu okuyena wangiyalela ukuthi ule Mozambique bayazana kakhulu naye. Ngene ningamthola kuyena ke. Manje la engizama ukuthola khona
Hayi, kodwa angiyeke le nto ngoba manje vele kogcina subazi ukuthi manje ngiyaqhatha into efana naleyo. Into engingacala ukuthi singazama ukuthi siyenze ake sizame mhlawumbe ithimba lakwaJabulu Jule siyacela ukuthi sizame ukuthi lisitholele yena umfowethu sikwazi ukuthi asondele eduze ke sizwe kuyena mhlawumbe uzoba nezimpendulo onanga ngani. Sanibona. Ya mfethu. Siyaphila. Siyaphila mfethu. Njani makwenze njani makwasegcwala amakhamera siya-excite. Cha ngani yami hayi ngoba Ngiyacela mfethu ngikhetha. uhlale phansi mfethu. Le ndlela le ngibona kwenzeka ngayo la egcekeni manje asibonisani ngasolimi. Ngase ngibiza labaJabulu Jule ukuthi abazongisiza na ukuboniseke ngalento eyenzeka la ekhaya. Kodwa uyaphila bafo? Ngiyaphila bro. Igama lami ngisithembisa uma wami lo mfowethu. Mfethu. Cha ngiyajabula mfethu ukwazi mina igama lami ngoMozi. Ngisebenzela iJabulu Jule TV. So ungixolele nje ukuthi sihamba namakhamera. Kodwa ke ukuthi awuthanda ukuthi bavidorize wena bazizovidorize mina. Mhlawumbe noma. Cha ngiyaxakeka phela ngibona uma esekhuluma kumakhamera angaze ngitshelwe lutho angazi lutho ngiyiqhamukele ngiyathuka ukuthi yini lengaka mhlawumbe esiyenzekile noma esidinga ukuthi mhlawumbe kuze kufela kutheni khona kubizwa amakhamera. Siyaxolisa mfethu siyaxolisa kakhulu but kahle kodwa ukufikeni kwethu la sibizwe ngabela ke uyena umama. Mfethu. Hayi babizwe yimina impela baqinisile. Mfethu ungena nje odabeni. Angani makhono kokuhlala. Ngiyacela mfethu ukuthi khona ukuhlala ungitholele nami mhlambe hey wangathi nolaka nje pho lento Mina nolaka nizombona nje nami hayi inkinga. hayi ngcono mina ngihlale ngala umfethu ahlale ngala mina ube partner ndawo ungasondela ke mfethu wenzele ukuthi khona ngizothatha kahle. Okay ungathi ukuqhela kancane mamuze ngala ngicameraman wethu athi ucela ukuthi sibe okay cha mfethu ngoba sengiyichazile ngathi igama uMozi Sibongo ngoMthabela sibhalelwe umama ecela usizo ngenkinga akhala ngayo la kwena ukhala ngokuthi mhlawumbe ngani mangichaze mina mama noma uzochaza. Hayi ngichazele ingane nami njengoba sekuchazilile nami futhi ngakuchaza ukuthi cha yena Nkosi yami uyangihlupha ngalento le engayitholi kahle la egcekeni ahamba eMozambique wabuya nayo uzokuchazela engathi isilwane. Mfethu angazi noma uyayazi umama endakhuluma ngayo mfethu ukhala ngokuthi umama wena uhambe wayolanda kafushana lento okuthiwa into yokuphila. Imaka umeke mfowethu. Kodwa ma ungazi ngihlala nawe endlini. Bekuyini ukuthi mhlawumbe uhlale nami phansi njengengane yakho rather than ukuthi ubize amakhamera bese into yethu ekhaya mhlawumbe noma into eyimfihlo noma isiveze eshashalazini. Ukuthi ngani yami into eyinkinga ke bengingakwenza lokho usuke wena wangeqa ngaphezulu wahamba waya koMozambique masubuya koMozambique sekugula umakoti kwagula mina manje angisazi ukufana ngenze njani kwakudla usakudla kwasendlini yakho usafuna isingene inkinga kanti kuphi. Cha phela inkinga ayikho wema wena befanele uhlale nami phansi ngoba isimo salekhaya uyasazi sempilo esiphila ngaphansi kwaso. Lekhaya oqala akekho umuntu osebenzayo. Yimina ngiphethe ngamazinyo nawe usebenza usukhulile umdala. And futhi uyazi ukuthi nginezingane okoma bengane abahlukahlukene. So ngiyaphanta. Kanti bangako uma beingane zakho mfethu unezingane ezingane. Mina mfowethu nginezingane eziwu7 eziphilayo. Yayizwa leyo nto. Ha Angisebenzi. Ingane nongane inoma wayo noma mhlawumbe ezo3 uma oyodwa bese kuthi abanye kulezi ezinye uma wengane abahlukahlukene. Ukhona osumlobole kubo bonke laba noma Ukhona yedwa uma uyamazi engimlobole engifisa ukuthi evuse umuzi engifisa ethoba umakoti ekwazi naye ukuthi emphekele itiye emsize kwezinye izinto ngoba uma usekhulile usemdala. pho ngoba na umama uveza ukuthi ugcine wena ubusuzama ukuthatha into yokuphila ngayo kwakula yena sinzweni ubuye eMozambique wenziswa yini lokho? Ngeke ngisho ukuthi ngithatha into yokuphila ngahamba ngaye eMozambique ngathatha into yokuphila kwabe sekugula yena. Vele uma umuntu osemdala umuntu osedinga ukunakekelwa yikho ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ake ngithathe umuntu osifazane engizothi mangiphumile ngihambe ngiyophontela ikhaya ebe khona egcekeni ekwazi ukuthi emsize kwezinye izinto. I-situation esiphila ngaphansi kwayo bafuna ukutshele la egcekeni ekhaya imbi akekho umuntu osebenzayo
yimina ngedwa engisebenzayo ekhaya, yimina efanele nginakekele umndeni, ngiphinde nginakekele iy'ngane zami, and futhi akuyona ingane eyodwa, nginey'ngane eziwu-7 njengoba ngikutshela, khona nomakoti la ekhaya, yonke into imele mina emahlombe. Mana-ke mfethu ngiyakuzwa futhi ngiyasincoma mina isenzo sakho, sihle isenzo sokuthi wena unakekela umndeni, unakekela uma wakho ngendlela e-right. But umbuzo wami usekuthenini ukuthi why wena uthe uhambe uye eMozambique wabuya waguluma wakho, emva kwalokho waba ngcono wakho ngenxa yokuthi uhamba isonto kwaseguluma koti wakho? Yini le obuye ilanda le ngaphandle eyenza ukuthi maqhamuka wena mase kugula abantu ekubeni kuyinto engazi iziyenzeke, ngoba phela umama ukuvezile ukuthi lokho into engazi iziyenzeke. Wena mfowethu, ngikunabele nje ngikuvulele isifuba. Khona omunye umbhemu kade ngisebenza naye, khona enye ikontraka kade ngikuyona. Khona enye ikontraka kade ngikuyona, so kwikontraka uyazi ukuthi nginokusebenza nohlobo ley'nsizwa ey'hlukahlukene. Yabo leyo nto ngokuthi nisuke nepurpose eyodwa nisuke niphanta. So masixoxa nale nsizwa nje siyihlalele, kusuke kuhambe engxoxweni yethu kusuke ngena udaba lokuthi isangaba khona enye second chance empilweni. Wathi mangichazela wangichazela njengomuntu ongazi ukuthi uyayazi lento, ngazi ukuthi ukhona abantu owabathatha wabasa kuyena lowo muntu okephi oseMozambique. Ngokuthi-ke impilo mfethu iyazayo nokuthi nami ngiphansi kwe-pressure yokuthi uma ngithi ngiyabuka isimo sasekhaya indlela esiyiyona, ngibuka noma impilo indlela ayiphilayo, ngibuka umzimba umuntu abhekene nabo, ngiyabona ukuthi kwakhona lokho engikwenzayo kuwumsebenzi la kungilethela amangqushane, into eza kancane, kanti iy'nkinga egcekeni ziningi, mina ngimdala, imina okhona, so yonke into ibheke mina. Mfethu mina okungiphethe kabi ngawe, ngiyancoma isenzo sakho sokuthi umama uyamsupport, uyawusupport umndeni futhi ngiyabona nakho usuthatha umakoti. But mfethu uhlulwa yini wena ukuqondisa umsamo wakho, uqondise idlozi lakho, ugeze yonke leyo nto leyo kubantu besizulu abakhona la? Yini wena le eyenza ukuthi uyeke bonke abantu abakhona la waze wawela wayali? Noma yakha muphi umqondo emndenini noma ngima wakho lento ukuthi wena uhambe wayali qede kwaguluma wakho kabi wasizwa ukuthi mama bomkhuleka akhuleka nabo? Nayo-ke ile nto yabona lento yomkhuleko kuyona. Yabo bafu, isiZulu mina ngiyasazi ngomZulu. Le nto eshoyo ukuthi ngihlulwa yini ukuqondisa umsamo, yinto le ngabe ngiyayenza. Ngeke ngithi mina ngifuna ukuqondisa umsamo ngalana uma ubhizi uyakhuleka usindisiwe. Uyayibona leyo nto ukuthi ayiwakho umqondo. Kodwa ukhulekela wena. Ukhulekela wena. Kodwa manje kukhulekeni kwakhe khona la engafuni khona ukuthi ngithathe ezinye iy'tebhu noma ngithathe amanye amagxathu ukuthi ngilungise umsamo njengomuntu womZulu. Yikho ngizangathatha isinqumo ukuthi azokuthina ngivele ngivalele umlomo wami ngingakhulumi namuntu, ngingatsheli umuntu, ngihambe ngiyele. Mana mfethu, wena uhlulwe yini indaba yokuthi balaphi bendabuko bekhona la eSouth Africa waze wakhetha ukusuka la eSouth Africa waya le eMozambique? Ngoba ubungasizakala la ukuthi uqondise umsamo wakho, uqondise izinto zakho ngendlela e-right, kuqhutsheke ukuphilwa ekhaya. Ya ngiphiki khona, bakhona balaphi la bendabuko abakhona eSouth Africa balaphayo. Kodwa lo muntu engangikhulume naye mfethu njengoba ngikutshela, wangichazela ukuthi lo muntu loya uyishowcase, akashaya eceleni. Yabo leyo nto uzokwenza lento engifisayo ukuthi yenzeke, ngizoyibona ama-results ayo lento ekugcineni. Ama-result ukuthi kufe mina. Hayi akubona mina phela kuthi ngizofa phela la egcekeni ngalama result akho, ngoba phela isilwane ukuthi inkinga ilo mkhuleko wakho okhulekayo lento angabe iwona lo mkhuleko okusizayo ke la egcekeni. Ingakho lento yakhe engasebenzi lo mkhuleko. Nayo into angibizela njoba izokhipha isidumbu nje kulumakoti una kwenzekeni. Yabo akasizi ngalutho, usemdala usekhulile, imina yonke into isemahlombe bami. Kodwa mangithi manje kufanele adluleni uma ukuthi usemdala akasasizi ngalutho. Lento ijikjele laphana Sekufanele adlulele emhlabeni uma ukuthi usemdala. Ngibuza lokho mfethu, uqonda ukuthini? Yima bafu, ngifuna ungilalela. Yabo ngitshele lento engibuye nayo ayizili ukuthi izothatha yena emhlabeni. Ngiyawazi mina. Kodwa amagama akho methi usemdala usekhulile akasenamsebenzi walutho, lawo magama aqonda ukuthini? Ngiyazama ukuthi ngeke ngimbonise kwezinye izinto. Kade waseqala ekhuleka. Akushintshele uthi indonga zisanje. Ayikho into eshintshile. Kodwa lokho kusho ukuthi wena hamba uthatha lesa sila endlini akusona isilwane. yini kanti Into yokuphila. Into yokuphila? Into yokuphila.
into ezoshintsha isimo sasekhaya iphinde ishintshe manje mfethu njoba ayikho into engizoshintsha mina ngizohlala emkhulekweni wami nje ezisebenze manje mfethu njoba kufika nento yokuphila kugula abantu egcikeni lonto wena uyajabula wena uyacelebrate wena shuthi kahle kahle uqonda ukusho lokho angicelebrate uthini angicelebrate angilandelanga ukuthi izogulisa abantu egcikeni yini into evimbile lento angabe iyasebenza mfethu kuvimbe wona umkhuleko wama lo ngasizi ngalutho lo ngasigoqula isimo ekhaya still isimo sisafana namanje ngize ngithathe lesinqumo sokuthi ngihambe ngathathiswe khona ukuthi ngiyabona ukuthi ulibile ekhuleke libithi uhamba olesini omama bomkhuleko kodwa ayikho into eshintshayo ngaze ngathatha sona lesinqumo manje inyanga kade ngikhuluma naye umkhuleko asilale singadlili hawu na umkhuleko uyasiza uba ngiyakuthola okuncane nasesontweni yabo yonke lento akutshele yona bafo wena ungayithatha phela ngokuthi umuntu omdala kodwa yabo mina lesinqumo lesengisithathile njengoba ngitshela mina kahle kahle ngifuna ukuthi sisize ikhaya kodwa manje ngeke ngikwazi mina ukuthi ngisebenzisane naye uyabheda nje ayikho yonke lento oyishoyo into yami ngabe siqalile iyasebenza ilo mkhuleko wakho ophashile ongasebenzeli lutho umkhuleko wami wakho uthi uphashile mfethu ekukhulise yokusukela umncane mfethu wakonda wayindoda wangaki uthwena umkhuleko ophashile sishizile nakhona kungekho ade sonta ngihamba naye ngihamba nangiyana enkonzweni kodwa wena ngoba usumdala usunamadevu ngako usuthi uma wakho okuzalwayo ukhuleka umkhuleko ophashile makuthi phela uyamuzwa uNkulunkulu mayekhuleka yini imkhuleko yakhe ingaphenduleki kushintsha isimo egcikeni kungabi khona ukulamba kungabi khona ukuswela egcikeni wena uhlulwa yini ukwakha lo muzi lo ngaphandle ukuthi uyothatha into zokuphila mawukuthi uyambona yena uyahluleka ngizowakha kanjani esikhathini samanje amathuba omsebenzi ngoba ngitshela ukuthi mina bengiqoma ipike kontrakini kuze kufike la kufike khona njengamanje besidla kuyona lo kontraki konakala ukuthi wena ukhuliswa yini akukho enough wena ufuna ungaphezulu uhambe ngayimoto ukuze ubone ukuthi right akukho enough ngeke ngigibele ngisho imoto yakho ngisho kuthiwa mhlawumbe usuyithengile ngalomkhombo wakho kodwa egcineni ngiyazi ukuthi uzongidinga ngiyazi ukuthi uzongidinga ngizokudinga vele ngiyakuzala nyanga ezu9 ngibopha isifociki ibhamba ngibeka la kwamanje lento ayizela wena kodwa ubebopha isifociki ebophela wena kodwa wena awunandaba nayo awunandaba noma wakho kanjani ngale mali yakho uzoyidla nobani ungafuni ukusiza uma wakho hoyi mina engakufuni hawa ungifuni utshela abantu ukuthi mina ngikufuni awungifuni hayi ayikho inkinga mina ngifuna ukuthola mfethu ukuthi wena uzusuke la uyeke izinyanga zala ngoba zikhona izinyanga zala ebezingakusiza ukuthi siqondise into zakho ihambe kahle into zakho why uhambe wayolanda ngampela ayiyakho isense lento yakho wena uyekwe yini wena ukuyeka izinyanga zala wawuthatha ezale ngoba bezikhona ezala engakusiza imali ngiyayizwa lento esho mfowethu yabona njengoba kade ngichazile eqaleni ukuthi lo muntu lo angahlangana naye sayikhuluma lento wangiyalela lo muntu ukuthi useMozambique and lo muntu akashaya eceleni zikhona impela inyanga ngala esebenza angiphiki zikhona impela ziyasebenza ziyalapha ziyavela na ku TV ziyayenza into yayo kodwa lo muntu wangiyalela ukuthi ngingaye enyangeni zangala la ngizothola khona into eright engeke ibe nomngozi engeke ihlukumeze emndenini ngiyaxaya mina mase kuthiwa lokhu ngabuya nalento la ngabuya khona ngithi futhi ngifuna ukushintsha isimo sekuthiwa kugula abantu kugula abantu egcekeni manje first ngathi khona ogulayo angazi mina ngiyaxakeka ngoba phela first libike lokho kufike wena nje kunoshintsho nje la egcekeni ishuthi akekho umuntu oseke wagula lokho kufike mina kuhambe mina kwabuya mina sekukhona abantu abagulayo bebegula nengibuze wena bebegula before ungakayi bebekhona ade begula manje usekhulile emdala khona izinto abebuye zimphathe zabantu abadala mama uqinisile ukuthi bebegula wena engakahambi lo bengigula ngikhulekele mina enkonzweni kulokhu kubuye yena nje sekuwesi ngalezi zinto zakhe ayibeke la endlini leli iswele lapha mfethu ngoba umama ukuvezile ukuthi ngineswele lapha elani la uswele olibekela nakhona ezengena lapha endlini yami uba uthenga ngene endlini yami uba uthenga endlini yami kanti umuzo kabani wena usunomuzi ngine iroom yami mina ngene yakho wakhela ubani mina ngeni mina ngisuke mina wait iroom yakho akakhelwa ngowena le room before bengene eqaleni manje ungamsafuna ngene mana mama engibuze nje ngibuze iroom azakhela yona noma iroom akulevel ikhona le umuzi lo wakhiwe wala ekhaya nayo unendlu yakhe nami nendlu yami owamnika yona wena ngamnika ngathi nansi indlu wena usuthathe lapho wena usune room wena la kini wanginika lona wathi angihlale kulona ngikhulile manje make ngimngaka manje usukwazi into ikama wakho seyilawulwa uwe cha ilawulwa mina into uthini pho umuntu akangangena endlini ngisho mina kwispace sami mina ngangibeleka sakho ngeke angene uma wakho mungeza
mhlawumbe ungacela lapho kodwa futhi noma becela ngene noma yabona manje angani usebona izinto bengamele ayibone. kanti yini shuthi yini le wena ohamba oyilanda engafathi ayibona uma wakho Cha phela bengeke ngivele ngimtshele ngithi mana la sengenza into kanje ngoba umuntu umkhuleko wakhe lo ongasizi ngalutho ukuthi kahle kahle uyothwala ngami. Hayi angeke ngithwale Uyothwala. ngoba phela kwakhona ukuthi ngize ngihambe ngenzela ukuthi wena uphila impilo eright ngeke ngithwale ngawe mina. Ngeke ngiyenze lento. Kwakhona lento yokuthi uyagula buvele ugule uthi mana umakoti ugcine nini ukufika umakoti wakhe ubhuti la Ugcine emveni kusenamasonto amabili adlule. namanje usagula Uyaphathekile ke manje oba ngathi kumnyisa esontweni naye ngimbona ukuthi akathanda ukuya esontweni ngamthatha ngimnyisa esontweni bamkhulekela ngathi hayi awuthi kuyoquba kini kancane njobe kubo nje engathi ungconywana inkinga makangena la mama begula niphethwa yini menigula yini eniphatha ikhanda umzimba uyashisa nje uza ukuthi engathi khona izilwane nje khona nje into engekho kanti yini wena ohamba oyilanda le Mozambique uza ukuthi ungathi kunesifudumezi nje endlini yini lo hamba oyilanda eMozambique mfethu awukhulume nje iqiniso nje abantu bebuka mfethu ugeza igama lakho mfethu yini wena lo hamba oyilanda eMozambique yabo into engahamba bafunga yilanda ngalanda into yokuphila ngiyathemba ukuthi ukuzwe ngento yokuphila noma uyayazi into yokuphila lento engayo yilanda baba ngase ngiyazi imithetho yakhona and futhi ngafike ngatshela imithetho yakhona lento le ayishaya igcikeni yayizwa leyo nto kuphela lento into eyibambile yinto ukuthi khona egcikeni umuntu obhizi okhulekayo uyena oyivalile lento angabe siyasebenza ngabe umehluko usuyabonakala ngoba ngithe mangiyifonela inyanga yami ngitshela ukuthi lento la isebenza ngitshela ukuthi khona umuntu egcikeni okhulekayo obhizi okhulekayo lento le ivalwe yiyona ukuthi isebenze okuyena uma ukhulekayo ngimtshela ngithi ashiye phansi lo msangano womkhuleko ngoba akwenzeki lo sisimo sishintshe ekhaya ngeke futhi ngikhuleka ngizohleze ngikhuleka ngoba ngenzela khona lento ingasebenzi ngoba ngiyifuna abona nje uma wakho umzali wakho uNkulunkulu wakho yabo njoba wena weqa umyalelo kamzali wakho kuNkulunkulu wakho ubona ukuthi yini ezokulungela njoba ulanda into angayifuna ngahambisana nayo hayi mina ihambile manje mfethu ngiyabonga ngoba kade esho ukuthi kade ngingane esonto ngibile ingane esonto yezwa leyo nto ngakhuleka nami ngiyakwazi nami ukukhuleka ngithemba ukuthi isimo sizoshintsha kodwa ngiyabona isimo sishintsha kunalokho siba worse yezwa leyo nto and futhi mina umfana okhona omdala egcikeni yezwa umuntu useyinhlekisa ngisho komakhelwane ngaze ngamjomba ngathi awusingiyothatha into yokuphila ukuze ngizokwazi ukuguqula isimo sasekhaya egcikeni nakho-ke mase ngibuye nayo usethi uyagula usekhala ngokuthi kwasha kwacima ngavutha amalanga naye umkhuleko wakhe alibile okhuleko lento angabe futhi sethishintshile ikhaya ngabe umuntu ngixaka mfethu wena lento yakho muyilanda mina ngokubuza umbuzo wodwa mfethu awungiphenduli kona wena uhlulwe yini besingekho nenye indlela ubungenza ngayo mfethu uzama ukuthi usupport umndeni kungaguli umuntu ekhaya because uyabona ukuthi uma kudlula uma wakho njengamanje since wena ulandela lento uyabona ukuthi uzojabula noma ke kudlula umakoti wakho noma unandaba naye vele uzojabula ngengijabule mfowethu ikhona manje pho yini mfethu wena uhlulwe yini wena uqondisa umsamo wakho nje kuphela ikhona indlela engizame ngayo ngizamile ukubamba amatoho uyazi ukuthi imisebenzi esikhathini samanje ayikho sidalwa ayikho imisebenzi ngisho no matric uhlala ekhaya ngizamile ukubamba amatoho ngasibeka isinkwe etafuleni kodwa benginganelanga lokho yayizwa leyo nto bengeke mina ngitshela umani ukuthi khona isinqumo esengisicabangile sengihlalile phansi ngacabanga njengendoda sengicabanga ukwenza kanje ngoba ngiyamazi umuntu wesonto lesonto elihamba futhi elingamsizi ngalutho ake sixoxe nje mfethu simeke umama sishaye ngathi akekho sixoxe nje mina nawe as man to man mfethu into ilandile lapha isithwalo noma isigubhu osiyami yabo mesedlula uma wakho uzuthini mfethu yini isithwalo noma isigubhu yilwane noma inyoka yini obuyilanda le kahle asihlebe nje mfethu sixoxe nawe nje man as man to man lento engiyilanda ngale bafi isigubhu ayizona ilwane akuyona inyoka isigubhu lesiyawukhuluma naso uyayizwa lonto sizwa mina njengomuntu wahamba wayosilanda khona izinto esafike sazenza ngale engeke ngicazeleke zona phambi kwabantu yayizwa leyo nto eziyimfihlo yami ngiyakwazi mina le nto ukukhuluma nayo
ngisho ukuthi ngifuna ukuthi ngifuna kwenzeke ukuthi kwenzeke futhi ngempela. Njengoba mina ngilandile lento le bengikaleliwe isikhathi ukuthi uma ngangena nayo phakathi kwegceke emva kwesikhathi esukuthi into engizobe ngiyikhuluma izokwenzeka, ngizoyibona yenzeka. Kodwa manje mase ngibuyela ngifonela inyanga yami ngiyibuza ukuthi yonke lento ongitshele yona ngathi angiyiboni yenzeka. Uyangitshela ukuthi egcikeni khona umuntu ovimbile okhulekayo. Mana-ke mfethu, ngisixoxe nje lento le hayi kabi ngoba ngisixoxa kahle kakhulu mase ixoxa as man to man. So mfethu, wena mubuka lento mivinjwa umkhuleko uvimba into ezisuke ziyimoya emibi engekho right. Yabo. Umkhuleko umusu ukukhuleka usukuvimba lezo zimo ezisuke zinjalo ezingekho right ezisuke izokuvelela. Okusho ukuthi uyabona ukuthi umkhuleko usizile, okusho ukuthi khona isigameko ebesifathi sivele ekhaya esingesihle noma ebesizoba umonakalo ekhaya. Umkhuleko kama wakho wawusuvimba leso sigameka leso. Uyabona ukuthi wena usho ukuthi isigubhu usithathile isigubhu esizomosha ekhaya. Yabo. Ngoba abantu thobe kusigubhu esi-right esingeke sivimbe imoya emibi, isigubhu besingeke sivimbe okuhle, bathiwa sisiza nje ngokuhle kodwa bese uzoqhubeka sisebenze. Okusho ukuthi njengoba sivinjwa umkhuleko, okusho ukuthi isigubhu asiza nezinto ezingekho right. Angani uyakubona lokho? Ya ngiyakubona, kodwa manje ukube bekuyinto ebiza nobungozi bengizothi ngibuya ngoba ngahlala amasonto ngale bengizothi ngibuye nje ngincede ngingene ekhaya egate kube kwenzeka something mhlawumbe kube khona oshonayo noma kuphuma isidumbu, kodwa ayenzekanga leyo nto ngenxa yomkhuleko. Hayi ngenxa yomkhuleko, ngenxa yemiyalelo engatshelwa yona ukuthi lento le ihamba kanje ayikwenzi ukuthi nokuthi, kodwa into engayifuni u1 no2 no3 okubala yona lemkhuleko le. Ngoba negcineni umkhuleko shothi lento le uyayivimba kanti lento le ifuna ukusebenza ngoba nomsama ngabe ngiyolungisa usindisiwe uma mina ngisindisiwe. Umsamo uzowulungisa uthini mfethu usalanda into ezongcola? Angabe ngulungisile nje manje kube yabo kube nibambise yabo manibambisene ekhaya manibambisene baba niyaphambili isimo asikho right. Umsamo ngeke ngithi mina omunye ubhilivele kuNkulunkulu ngale ukuthi uyathandaza njengoba dekutshela ukuthi uyathandaza umama kwasha kwacima vutha amalanga ngabe into engenandaba nayo le. Mina ngala ngibhilivela mina emathongweni ngibhilivela emsamo kwamsamo uyayibhedela ngaze ngathaza ukuthini angivele ngihambe ngiyothatha isinqumo sokuthi angihambe ngolanda into yokuphila into ezokwazi ukuthi ngisize ngikhulume naye ukube ngangena naye kwangayona into right angabe khona mhlawumbe isidumbu saphuma eceleni. Uya-understand ukuthi uma usuke uyothatha into yokuphila kusuke kuyisilwane usuke usithatha okokuqala. Ihlukahlukene bafo njengoba ngisho ukuthi lokho akubona isilwane lokhu kuyisigubhu. Isigubhu. Isigubhu. Isigubhu uma ukhuluma naso awukhulumi nesilwane. Angabe wangitshela ugobela wami ngale. Khona izinto ezifakiwe shothi mhlawumbe phakathi. Angiboni ukuthi usuke ukhuluma nesilwane. Why uma wakho mekhuleka ku-affecteka isigubhu sakho because umkhuleko uvimba into ezimbi ezisuke kufanele zikuvelela. Uyabona ukuthi uyabona mase sengibuza bengibuza uyabona ukuthi shuthi lesi sigubhu bekufanele kube khona othi uma ufika ekhaya kuvele okungekho right okuvinjwa umkhuleko kama wakho. Ngeke ngisho ukuthi kuyikhona lokho kushoyo futhi ngeke ngikuphikise. Kodwa mina into ebengitshelwe yona mina imiyalelo yayo lento le bengitshelwe yona mina ngitshelwe yona inyanga. Yile ngisho ukuthi awukho umphefumulo ozophuma welunga lomndeni. Yezwa leyo nto. Awukho umphefumulo ozophuma egcini. Phela lento egcikeni ngiyenzela usiko layo. Ngiyakhuluma nayo ngiyenzela usiko layo bese iyangisebenzela. Yebo leyo nto. Ngoba khona izinto lapha ezimixisiwe hayi ilwane. Akusona ilwane lezi akuyona inyoka akusona ilwane. Khona imithi emixisiwe lapha. Futhi lo mkhuleko ngoba uma libile khuleka. Isigubhu uyazi ukuthi sihamba siyathatha siyobekwa ethuneni. Ethuneni? Hayi bengakwazi lokho. Obungakwazi. Hayi bengakwazi lokho. Ngoba nguthatha isigubhu sakho sithathe sawubekwa ethuneni. Uzothini? Hayi ngeke ngikuphikise phela makuthi mhlawumbe angithi uyabona ushuthi ulwazi ukuthi ngeke ungiphikise okushuthi wena ulwazi onalo luncane kunalolu mina enginalo kodwa at the same time wena uphikisa mina mangutshela ukuthi lento lo yithathile bizokudala umonakalo ekhaya lakini. Le thuna phela ngiphika ngokuthi mina esigubhini ubani kanti osuku uzothi uma ukhuluma naso akulalela hamba ukwenza into usukuyisho usukhuluma nemithi. Ukhuluma nemithi? Angani uyaqanjwa lapha. Uhlulwa yini uma ukuthi ukhulunywa nemithi nawo ukhulume nezihlahla la zihambe zenze into oyifunayo?
Phela ngiyona inyanga iyihlahla anganimithi amakhambi mase sehlanganisiwe uyazi uhlanganisa kanjani efakeni bese kuphuma lento-ke asuke efuna ukuthi iphume. Mina engikhuluma kuyona la. Mama angazi mhlawumbe ukhulume naye. Ayi unekhanda eliqinile lo mfana. Phela nje into engimtshela yona ngane yami. Wena wakajabula udlule TV. Ngicela-ke nimtshele lento akayikhiphe ngoba angidingi la egcikile. Futhi uzoyikhiphiswa yinina. Bese Ngiyithathe. Bese Ungcono ucela bekuzamele neyomitoho bekuzwela amatoho. Bese yazi bafunga ukutshele mina kuyimanje ngisekoletini. Kuyimanje ngisekoletini kwayona lento engangiyithatha inyanga angayiqedi ngisho uyikhokhela imali yayo. Kodwa sefanele ngiyithathe. Wena le nyanga ithi uzoyithatha phiki imali ke. Izophuma ngani khona lana kube yonke lento le awuyenzi. Angani ngakho-ke ngisazoqhubeka ngikhulekeke kuze ingasebenzi. Hayi mina ngazi. Ayiphume la. Mfethu uzophila ngemithi kuze kube nini ngoba umncane kangaka? Kushuthi wena kufanele ucelebrate makuwaphuma isidumbu la kwakhona umuntu odlulayo. Uyabona ukuthi impilo yakho uyisukela i-right. Mina ngibona ubu-right econtractini nawubukhona ngoba benilala ningadlile mama. Besingalala singadlile. Kodwa ukufukuza laphayana. Kubuya imali. Ukufukuza laphayana ufukuza uhola imali encane. Uthi lapho ungena u6 to 6. Axhaphazela lapho uyafukula wenza yonke into ukhonjwa ngapha. Uyabona manje ubona kungcono ukuthi kuze kudlula amalungu omndeni noma abantu abasondelene eduze nawe ukuze wena uphakame wena ube right. Uyabona uyicabangela wena kuphela. Ngicabangeli. Ake ngibuze nje wena mfethu. Uma kuukuthi njobe unezingane, ingane yakhe ihambe yothatha into okuphila ezodlulisa wena emhlabeni ojabula nona. Cha ngingijabula. Manje pho wena ukwenzelani kuma wakho? Ngaqala mina ngabuza mina. Ngathi mase ngifikile futhi kuyena ugobela wami le kwelamashangane ngafike ngambuza wangitshela ukuthi ngeke kwenzeke lutho. Ngathi mina ngeke ngizwe thu into kanje inokwenza into kanje egcina wathi hayi khuleka ngeke kwenzeke lutho. Wathi nje ubuke uma ungena nayo kufanele ngabe kuhamba umuntu usemthamo akwenzekanga lokho. Mfethu ngoba phela naye usho njalo njengoba ufuna imali. Ingoba ufuna imali logobela wakhe ingakho ekhulume kanje. Naye ufuna ukuthi umkhokhele ngisho ngaphuma isidumbu yode ejikethi ngangeke ngitshele. Manje ngoba uthi angithatheke mina ngizokhokha ngane ngoba ngiyakutshela ukuthi kuyamanje imali yakhe angiyiqedile uzonginika yini imali? Ibeke la manje mangithi njoba ngithi thatha uyilahle. Uzonginika yini imali? Mase kumele ngiyibuyisele emuva. Kwayona imali yokugibela nginayo. Lento futhi angabe iyasebenza ayisebenzi. Mana-ke mfethu ngoba ngiyabona inkinga enkulu kakhulu ilapha emalini. Uma ungathola imali yokuthi ubuyele emumva neyokugibela ungayithatha nento ubuyisele emumva qala. Esiqale sizwe lapha. Bafi. Ngingayithatha phela ngokuthi phela isalukwazi nakho sesize sabiza abantu baka TV na sengize ngahlambalazeka ngavele eshashalazini. Ngingayithatha ngoba egcineni njengoba esho ukuthi phela shuthi mina kahle engifuna ukuthi ngimbulale ngokusho kwakhe phela. Usho njalo uchaza kanjalo ngalento engahamba ngoyelanda. Ayisekho wena miyenze sengayenza sithi ngayithatha siqhubeke isimo sasekhaya sibe nje eqhubeke nalomkhulu wakho ongasisho sibone ukuthi sizogcina. Kulungile mfethu angisho ukuthi ngithini futhi angisho ukuthi nginemali eningi. Mama ungangizwa kabi angisho ukuthi nginemali eningi. Kodwa ngicabanga ukuthi sizokhuluma nabaphathi sizozama ukuthi sikhulume nabaphathi since nabodaba beyibukela beyizwela. Sizozama ukuthi sikhulume nabaphathi bekwazi ukuthi bengenelele lolu daba lakho mfethu. Siwazi ukuthi sifikseke isimo sakho. As long wena ngiyajabula ukuthi nawe uyavuma. Okusho ukuthi awuyicabangeli wena kuphela kodwa ucabangela uma wakho. Awucabangeli futhi uma wakho kuphela kodwa ucabangela nomndeni wakho. uNkulunkulu mfethu aqhubeke nje akusikelele uqhubeke ukukhulisa ingane zakho. Kodwa ke sizoke sizama ukuthi sikhulume nababukeli beJabula Ujule TV babe ukuthi bafuna ukuthi singenele esimeni sakho. Sizozwa kuma comment la futhi nabaphathi beJabula Ujule bakwazi ukuthi besilungise isimo sakho. Babukeli bakwaJabula Ujule TV, ake sizwe kunini umbono manithi asizama ukuthi singenelele sizwe umfethu sizokwazi ukuthi singenelele sizwe umfethu. Kodwa ake sidibane comment section. Ama comment enikhumbule ukuthi asigcini ngokwafunda kodwa ke siyawaphendula. Asiphinde sidibane kwi episode elandela uPapayini.